Ngiyanibingelela futhi ngiyanimongela ohlelweni iy'nkinga zomndeni lona nguPhelo Sabathenjini le kwaSomopho. Nginiphathela uhlelo iy'nkinga zomndeni. Ikhaya nekhaya abahlali ney'nkinga zakhona. Wonke umuntu uney'nkinga zakho, kodwa phela angeke uze ugcine usufana ney'nkinga zakho. Angeke uhamba uthwele iy'nkinga uthi hhayi mina nginey'nkinga. Kodwa-ke kube khona indawo la bafanele ngathi ungahlala uy'phumule khona. Uy'xoxele noma omunye umuntu, uyikhiphe inkinga esuke kuwena ikuphethe ngaphakathi. Namhlanje-ke lana nginodadewethu naye onenkinga othi ufuna ukuthi umhlaba umsize. I-South Africa-ke kanye nomhlaba wonke wonkana ucela umsize ngale nkinga anayo. Sawubona, ngiyamukela uhlelo ney'nkinga zomndeni dadewethu. Sawubona sisi, njani? Ngiyaphila sithando sami. Ngiyaphila. Sacela ukuthi uzazise ungitshele inkinga yakho mama. Akamaduna lo khuluma sanibona abalaleli. Ngize lana uzongixoxela ngenkinga engibhekene nayo kusukela ngisemncane kuze kube manje. Inkinga ilana-ke kwathi uma nobaba bashada for 8 years bengabatholi abantwana. So sho ukuthi kwatholakala ukuthi inkinga kubaba wami. Base umndeni wahlangana waxoxela ukuthi ubaba omncane olama ubaba wami avuse umuzi kababa. Nangempela bavumelana kwamnandi uma wakhulelwa ngabakhona. Sengikhona-ke manje ubaba esengithanda ubaba lo wami nothi lo ubaba omncane. Esengithanda namafa kunayo yonke into efuyile. Kwathi ngo-99 ngina 3 years ubaba omncane lo beseqala ukungithanda esefuna ukungithatha-ke manje eseshintsha le nto le kade bekhulume engasafuni esengifuna. Inkinga ukuthi unkosikazi wakhe yena akangifuni. Baxabana kanjalo ubaba omncane wadecide ukudubula ubaba washona. Kanti ushona nje uma already usekhulelwe ingane yesibili. Manje le ngane yesibili njengoba sesikhulile nje manje yathola ukuthi mina angiyona ingane kababa lo seshonile. So isifuna ukuthi yonke into ekhona imfuyo konke ubhilengo kuyena kube uyena konke. Manje mina ngisazazi manje ukuthi kahle kahle ngiwela ngakuliphi side cause uma mncane ngapha futhi akangifuni naye cause unezingane zakhe naye nobaba omncane. Manje ngisazi ukuthi iliphi side mina engiwela kulona. Okuwesa ukuthi manje senginezingane. Angishadile, izingane zibiza isibongo sami. Uma kwathi after ukuthi babashona wahamba waya eThekwini. Mefika eThekwini wathola indoda washada wahlala khona. Kanti ngathi ehamba engishiya emakhaya wangangenzela isitifiketi sokuzalwa. So wathola umshado wasengenzela isitifiketi sengibiza isibongo salo baba lo oshade unoma stepfather. Inkinga-ke manje ukuthi nezingane zami seyibiza leso sibongo stepfather. Manje inkinga yami ukuthi engathi ngathona nomuba ongangisiza abantu abazi ngalezi zinto zamasiko kanje cause kahle kahle lento iqala engathi yaqalwa ngento esintu kuyisiko ukuthi mangabe kukhona ubhuti ongakwazi ukuthola abantwana ubhuti amsize ukuthi avuse umuzi wakhe. Ubaba wakho lo washona wabecabanga ukuthi akakwazi kanti uyakwazi. Yasho ukuthi isikhathi singafiki. Isikhathi singafiki. Manje sisazwana-ke manje nolengane la sekhaya engilamayo. Kwaphela manje ibone ngathi mina ngizothatha amafa akhe. Ithi yona ngibhilonga lapha ubaba omncane. Lapha baba omncane akanankinga. Inkinga manje umakoti wakhe akangifuni. Amafa. Akaze aboshwe la kwaba into exoxwayo njengomndeni angizokubona ukuthi kwaba into exoxwayo nje yaxoxwa yadluliswa Aphela kanjalo inkinga manje isiseleka kumina nezingane zami. Manje yini kahle kahle ofuna inkinga zomndeni kanye neBreakthrough kusize ngaso sithando. Ngifuna ukuthi nanoma ubani ongangenelela mhlambe sihambe siye ekhaya afika axoxe nami noma afika axoxe nabo at least bangisize ukuthi ngikwazi ukushintsha isibongo ngikwazi ukushintsha isibongo. At least izingane zami zibize isibongo zami cause nabo ukubaba wabo nakhona aqondile kahle naye akabiza isibongo yabo kwinto nje engahambi kahle. Imfethu yabonakele inzima kakhulu ke lento yakho. Kakhulu. Ifuna abantu abazi amasiko kahle hle. And okubuhlungu mhlawumbe manje approach nami approach kanjani maybe azange mhlawumbe khona uphixi. Yabo yena unzima kakhulu ungamngeni. Angene angazi ukuthi ungathina wekho mase kuthi uyavenja ufena la makhamera. Ngiyezwa umenze lutho. Okubuhlungu ukuthi labantu abadala kuyibona abahlalisa phansi sebashona. Manje sekusele nje abantu laba.
ubaba omncane naye manje akanasey. Yena unayo inkinga manje yabazi abantu besilisa base abantu besifazane kakhulu. Yena uyangithanda noma ngifikile yabona ukuthi uba naleya nto leyana. Inkinga manje usaba unkosikazi phela unkosikazi seneyingane zakhe manje. Mina mangiqhamuka phela mina umdala ngithi bengathi mhlambe ngizofuna izinto zabo. Ifa labo. Hey yabona ke Mzansi Afrika indaba asesiyayizwa indaba ukuthi ibhlungu kanjani indaba ukuthi manje isibongo inkinga isibongo nami vele ngiyafuna ukushintsha mamncane uthi ulaka nami ngiyafuna ukushintsha ngoba phela uma nobaba mina ubaba lo siwashona ngimthatha njengobaba wami ngoba vele isibongo angisivele siyafana ubaba omncane he ngifuna ukusebenzisa isibongo okweyisami ngoba phela bashada labantu yeah and vele ungwangapha and uma afuna ukuthi ngiye khona ngenxa lento le khona akafuni nje into ehlangene nabo mina njengamanje manje ngihlala eNanda nomama isayide lama madoda nzima kakhulu nokukhona obhekile ongakubuka nzo wakaMaduna ongakamaduna cela ukuthi asisize bafethu asondela sifonele la kwa Black Life sikhona ukuthi mhlawumbe masihamba sihambe nomuntu mhlawumbe omakhelwane noma mhlawumbe umuntu oyekho umuntu osemdala umuntu omdala ozaziyo inkosi sendaweni isifuna ukuthi ungazothole induna uthathe ini mhlawumbe namakhamera siwabeke eceleni mase sibuya la ne feedback sisizotshela i-country kwenzakaleni bafethu inkinga lezi ke engandile kodwa ene impact enkulu ezimpilweni zabanye abantu nje ngicela ukuthi niqhubeke lapha ekhaya ni subscribe ni like ni view ni share ni comment ngoba sizobuka nalolu daba lezi inkinga lezi akuzona inkinga ezandile zethu noma zenzeka kube ukuthi zishayela phansi nalokuthi yabo lento ukuthi abantu abadala ngabenza ama decision abacabanga ukuthi bona basazodlula emhlabeni inkinga isala nathi ke thina sibancane ngaze ngakuzwela mntama uyabona wena ngiyakubona vele usukhulile mhlawumbe sengizolela abantwana ukuthi manje bazokukhula manje bebiza isibongo abangasona ngisho ihloko nami ngihlangene naso ukuthi nje stepfather kahle kahle ngifuna esami nami isibongo ngisenandaba inamafa nani mase ngithole nje i-role ayidlala empilweni yakhe njani nama mina ya i-right kakhulu na i-right nje kakhulu siyazwana ukuthi ngifuna isibongo sami enaka nankinga nalokho ukuthi wangikhulisa kodwa nje ukuthi ngishintshe isibongo nami ngenzela izingane phela engayishiya kulesibongo lesengesona sami mase kuthiwa ngiyasho kuba nabazophinda babe nezingane nabo yabo uyabona ke phela iqhamuke nezingane zakhona futhi ithatha uma ngabe owakwenu owavundla nayiswe uyabona evukela efuna ukuthatha izinto omunye ke yena ke yoba njani uyabona phela inkinga manje asiphile emhlabeni isikhatheni esibolekile asazi ukuthi yena uNkulunkulu usikhumbula nini and masikhumbula uwenza njani ngabantu basemaceleni kwethu bengifuna lento le ngathi ngasheshe nje ngiyilungise ngisakhona nje manje ngaphela nezingane nabo bayakhula ngithi nabazoba nezingane shothi izingane zabo mabengashade bazophinda futhi babize lesibongo engesona esabo nabo and ngeke bazi ukuthi kuye kanjani ukuthi bagcine sebebiza lesibongo lesi okay mama into engizoyenza yazosini sizoxhumana nenduna induna bese siza ukuthi yona ithini nomuntu owazi amasiko kahle kahle umuntu osemdala sizoxhumana nenduna engakhona into esoyenza sikhuluma off air south induna sikhuluma bese siyahamba sicela ukuthi sicela isikhaphe siyozwa noma mhlawumbe ngaqala kuyecela abantu abadala mase thina bese siyasondela ke siba sesiyeza ukuthi indlela esingancenga ngayo uma mncane ukuthi okungena iphepha into efunakalayo ayi uzokhipha inhliziyo omncane iphepha nje ukuthi fanele ubhale nawe isibongo wenzele nezingane lezi ezilandelayo awudingi into eyiningi hayi ngifuna izinto eziningi amafa nje abathatha inkosi yami mabezongisiza nje shithi ngishintshe isibongo phelini ngabakithi siyabonga kakhulu ngiyabonga kakhulu ngesikhathi sakho siyabonga abahlali yabona ke ngoba ngichazile ngathi lena inkinga engajwayelekile inkinga engandile kodwa futhi ine impact enkulu ezimpilweni zabantu uhlelo kwafethu inkinga zomndeni siyabonga kakhulu ngisupport yenu siyabonga ukusupporta ngoba bengishilo ukuthi sengikhona einkundleni zokuxhumana ningangilandela lona uPearl Mthembu ku Facebook ku TikTok uPearl Gadingokoso ngiyabonga kakhulu bahlali nibe nosuku oluhle siyabonga Black Life TV